Sanibonani ninjani akathembe niyaphila. Uboyibhosi ke lona umfana wasenkandla kade angahambi ke kade namhlanje. Ngiphethe bani mfowethu ngihamba nobani mfowethu? Umfana onemfihlo. Umfana onemfihlo mfowethu. Udume ngani umfana onemfihlo bethu kubantu abangazi nje abafisa ukwazi ukuthi umfana onemfihlo udume ngani waziwa ngani mfowethu? Umfana onemfihlo umfana owenza umculo kaMaskandi, umfana osasemncane kakhulu endimeni. Umfana obuya lapha kaMaphumulo emakhabeleni eMyuti. Alright. Manje mfowethu ngidukile lana kahle kahle ngimngcwabeni. Ngayithola sengile ekhaya manje ngididekile. Ngibona nabaartist ngixakile ukuthi kwenzakalani. Sokwenzani kahle mfowethu? Oh, ngiyabonga bafuna umbuzo wakho bengulindele vele ngoba njoba mina ngiqala ukubona la kumele ukuthi wazi ukuthi kahle usihlangene ngani la. Yeah, kunomfowethu la kuthiwa uMafendane. Yeah, umfowethu nje insizwa ziyamazi lapha ku TikTok. Udume kakhulu umfana ogcwele nge-KFC wayithathela i-KFC ofisa ukuyibone kwelinye isinyakwesinye ngelinye ilanga. Cabanga namhlanje usuku lakhe lokuzalwa njengoba silapha simenye uyena kube sizovungaza nawe usuku lakhe lokuzalwa uMafendane. Alright ngiyabonga kakhulu mfowethu. So njengoba sesazi mfowethu ukuthi ama-matric ayabhala lokhu manje kuseyisizini yabo. Yimuphi nje umlayezo ofisa ukudlulisela bona mhlawumbe? Umlayezo engawudlulisa kubantu esebezophothula ibanga leshumi. Ngathi ukuyimisela nokukhumbula lokho okufundile unyaka wonke. Ngicabanga ukuthi unyaka wonke bebefunda labantu. Hayi ukuthi bebelala yini bebefunda. So njengoba sekuDisemba sekuyelamanqamu. Alright. Kuyimisela kuphela nje. Alright mfowethu ngiyakuzwa mfowethu. Manje ukhipha nini? Abantu nje mhlawumbe abalandeli bakhe ababuka abayibuzayo ukuthi awu uyobaneyane nomculo omusha mfowethu ngoba ngizula ukuthi uyacula ngaphela. Yeah. Ngiyabonga kakhulu mfowethu. Njengoba unyaka usuphelile ngicabanga ukuthi kulezi ngoma engiqeda kuyikhipha esinenyanga. Yeah, ngoba ukhona umsebenzi okhona ingoma eziwu5 EP engiyikhiphile kulonyaka lwesikuwona. Yebo, ngicabanga ukuthi mhlawumbe mina ukuthi ngikhiphe omunye umsebenzi omusha sengaba unyaka lwesonke nakona. Okwamanje abalandeli ngathi nje abajabulele ingoma zomfana onemfihlo ezikhona abazoyithola zikhona mabeyichecka ngoba yikhona kuzo zonke izinkundla. Ngathi ngiyabonga kakhulu mfowethu. Hayi ngiyabonga mfowethu. Enjoy mfowethu ube right mfowethu. Sure. Tonight.